Samanana ngenibingelele nginamukela le channel yamaswidi mina production okubingelelayo umxolisi mfana kaDlomo ngaphansi le enkandla endla ngokutholela mangabe ke uyaqala ukufika kule channel ngicela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe mawuqeda ubale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lanamhlanje nganza kwethu njengamanje ke ngizonilethela icabinet emenyezele umnumzane Cyril Ramaphosa izolo ebusuku icabinet engicabanga ukuthi ke kade lilindelwe ukuthi ke lizoma kanjani ngicela ukuthi ngiphinde ngikucizelele lokhu njengoba kubona kuyimasi letha ke namhlanje sinezikhathi lapho khona siletha khona indaba nalapho khona singayilethi khona uma kuke kwashaya u7 ngale asibeke sisayiletha indaba kepha size silinde kuse kuyimake siyiletha indaba lapho khona ke sesiphelele sonke ake singene kulona ke icabinet sibone ukuthi limi kanjani mhlambe nje masoqala ngoDeputy President okanye isekela mengameli ubaba Paul Mashatile obekade kuvele kuyena ongaphansi ke kweqembu leANC siphinde ke sibheke uMinister of Agriculture kube uJohnston Hayes opresident weDA okanye oyilunga leDA siphinde futhi sihambe ke siyobheka uMinister of Land Reform and Rural Development okumzwanele Nyonso weqembu lePAC siphinde siyobheka uMinister of Basic Education okunkosazana Siviwe Gwarube weqembu leDA siphinde sibheke uMinister of Communications and Digital Technologies okungusoli Malatsi weqembu leDA bese ke sibheka uMinister of Cooperative and Traditional Affairs okungubaba Velenkosini Hlabisa weqembu leIFP ophinda umengameli weIFP engicabanga ukuthi ke vele isona sikhundla ke lesi ke akasifunayo nakasithandayo abantu nje beIFP bayithanda kabi into ehlangene ke nobukhosi iphinde ke siyobheka laphana umama Angie Motshekga oMinister of Defence and Military Veterans oyilunga leANC omama Angie Motshekga uyabona nje ukuthi abafune ukunyakaza kulezi ikhundla sokuba ke oMinister njengoba kade oMinister waka Education siphinde siqhubeke njalo ke siyobheka uMinister of Electricity and Energy okuyiHoisietso Ramokgopa weqembu leANC siqhubeke sibheke uMinister of Science Technology and Innovation okubaba Blade Nzimande weANC osesukile ke endabeni zo NSFAS siphinde ke siqhubeke njalo siyongena ke kuMinister of Employment and Labour okunkosazane noMakhosazana Math weqembu leANC uma ngabe siqhubeka sibheka uMinister of Social Development ukusisisi Tolashi weqembu leANC lihlomule kakhulu ke iqembu leANC kulabo minister mangabe siqhubeka nje sibheka uMinister of Small Business Developments okuStella Ndabeni Abrahams weqembu leANC siphinde futhi ke sibheke uMinister of Public Service and Administration okubaba umzamo obuthelezi weIFP uma ngabe ke sibheka uMinister of Public Works and Infrastructure uDean McPherson weqembu leDA bese ke uMinister in the Presidency uKhumbutso Ntshavheni weqembu leANC siphinde futhi ke sibheke uMinister of Police okusenzo Mchunu weqembu leANC sidlulele kuMinister of Planning Monitoring and Evaluation okuMaropini Ramokgopa weANC siphinde ke sibheke lapho uMinister of Mineral and Petroleum Resources okugwede Mantashe weANC kanti ke nabantu abaningi abamzwile kahle uMantashe kepha ke akezidlulele kuMinister of Justice and Constitutional Development okuThembi Nkadimeng weqembu leANC sidlulele kuMinister of International Relations and Cooperation okuRonald Lamola weqembu leANC bese ke singena kuMinister of Finance okuEnoch Godongwana weqembu leANC kuzomela impela ukuthi umfoka Godongwana asiphathe kahle lesikhundla sakhe ngoba baningi kakhulu ke abekade besigaqele namanje basoziqhubeka nokusigaqela siphinde ke sidlulele kuMinister of Health okuAaron Motsoaledi weqembu leANC bese ke sibheka uMinister of Higher Education okuNobuhle Nkabane weqembu leANC bese ke sibheka uMinister of Sports Arts and Culture kuGayton McKenzie weqembu lePA ophinda bopresident wePA siphinde ke sidlulele kuMinister of Human Settlement okuMamoloko Kubayi weANC bese ke sibheka uMinister of Home Affairs okuLeon weqembu leDA angizokusisho ke lesiyasibongo bese sibheka ke uMinister of Forestry Fisheries and the Environment okuDion George weqembu leDA bese ke sidlulela kuMinister of Correctional Services okuPiert weFF Plus angizokusisho ke nalesiyasibongo iboshwa komele impela ke ziphathe kahle ngempela manje bese kedlulela kuMinister of Women Youth and Persons with Disabilities okusindisiwe Chikhuna weqembu leANC bese kedlulela kuMinister of Water and Sanitation okuPhemi Majodina weANC sidlulele kuMinister of Transport okubhabhara
Chrissy weqembu le-ANC, bese ke sibheka uMinister of Trade, Industry and Competition okuPark Star weqembu le-ANC. Siphinde ke sivale ngoMinister of Tourism okuPatricia de Lille weqembu le-Goed. Kanza kwethu ilona leli iCabinet likaMnumzane Cyril Ramaphosa akazobambisana nalo ukuze kushaywe u2029. Ngifisa ukuzwa ngawe kuma-comments ukuthi ngabe uyagculiseka na ngaleli cabinet noma ngabe khona la okhala khona. Asihlangane khona ama-comments siphinde sidibane nakwi-video landelayo. Ungakhohlwa ukungishayela usubscribe. Ngiyabonga.